Yeah. Ngisekhona ngithi. Ningakhali empilweni kunjalo. Ngike nganibona bafana. Ngihamba lapha phezulu. Ayizanetha babethi. Amadoda angangithandi. Ukubona uphephela amawuzu uthi wabonela laphansi vile. Ngiqalekile ukuthi wonke umuntu uzobona ebheke phezulu kanje. Nginjalo ke mina. Wazambebele. Buya phela mu. Wekiona mwe. Thina sivotile. Ngifuna osekhona efonela umngane wakhe ethi usizile washeshwa shiza ushuthe amagezane yawathanda umtshengiseni ngiyamthanda ongangithanda ahambe kushuthi sazona zonke indondo kanti bekwenzwani la awu kwayikhathi kunerasi nje thina sivotile Savota bo. Savota bo. Woza chabula. Okay twe. Woza chabula. Ngomtshengiseni. Savota. Niyalazi ibambeze. Niyamazi umntwana omncane. Uheshelelisa. Awuyazi ngizimendo. Amadodana. Intwana yami le. Ngisazoshanga izizwe. Manage. Mina ngisebenzi ngedwa. Anginawo mina umhobholo. Njoba nini ngibone ngishaya abantu nje. Ngibashaya na iband yami. Waza mpotopolo. Abakhombisa. No. Umpotopolo. What? Shy.
Shaya lihlombe. Umkhale. Nginendoda yami ekhalisa ezizinto ezithi mayikhamba lapho ngakini nizwe ngathi kunongiwe. Awuzwe nje. Ingakho ingoma zami ngathi zinomgrovanyana kanje. Akushawa sigeke la. Hakugekezwa lakho. Sorry. Smithos. Indoda edlala ama-drums. Ngiyazi ingane zizonyakaza zonke awuzwe nje. Shilo. Somthutwana. Awuzwa kwibhesi. Urophile. Awuzwa somthutwana. Wanyaziso kwamanye amadoda ufike wanyazise nje. Bembembe ngiphethe isigushwanyana. Awuthi uvela ngapha bekubona. Awusondela nekhiphothi yakho nje uthi. Sho. Shaya. Sitsa hoke. Isithuta senkunzi. Angifuni mina umuntu ethi ngisuke eGoli ngamosha imali yami. Uma sikandi kumele siubambe suthi. Nijabule. Waza sithutha sami. Waza sithutha. Kutonze ngeplan. Waza sithutha. Ubheke